Hi, unjani? I'm successful and you? Hayi, ngiyahlupheka. Otherwise, Feza ungiboleke ifoni yakho, Joe. Yo, wena utshontsha kangaka la endaweni, ngeke uze uyitshontshe ifoni yami. Yazi Jules, naseklasini uma ngibheka ngivele ngishaya into encane, sinozona. Yo, yazi nje abafana abamhlophe nje. 10. Manje ufunani kwi-African Queen and futhi uhlekani futhi ekhaya bayifuna imbewu yenu. Uma nginangivele ngizwe ama-butterfly ngathi enhle kunginika ama-goosebumps. Uma ngabe kunjalo-ke, man up. Uthole umfazi noma a-side chick ungiyeke phansi. Angazi lokho. Black Label izamalek, masiphethe khipha thina silanda izamalek, usha Black Label izamalek, saphatha imali thina zusana balele awu black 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 zamalek, usha Black Label izamalek, saphatha ikhipha thina silanda izamalek, usha Black Label. Angathi celebrate that sungcono sibuyele endlini. Imali leya. Singesidwadla. Ekuse. Ngobani? Eniza nezinto ezishe kasi. Amina ngunduksi. Mina ngunhlamulo aka Obafone. Obafoni. Ayilalela sikhokho, angikho la. Yazi mina ngi-artist. Ngiya-actor, ngiyaqula, ngenza konke, so bengifuna ukushuta ngalezi zinto zenu, yangithola. Ngiphoste ku-Instagram. So trenda, I wanna feature you guys. Ngithini manje? No, we don't do social media. We don't avail ourselves ukwenza loyo mbhedo. We cannot do that. Hayibo, andidurethi. Ah, ninganginaki. Ngicela ukuvana nani. Anginabo abangani mina. No, so mdala sikhokho, sikubona njenge-adult. Yeah. Stay away from kids. Enhle nina nigqwali ne. Niyangazi ngubani? Ngiphuma emabhilidini kaNongoloza. Ka 1 no 2 no 5. Ngicela le nkuta. Ayikhuleka bro, ngeke ukubone lokho. Lokho kuyenzayo kwenzelani? Manje ngicela ilobo man. Le ndlela le, this journey le, this route eyami. Akekho ongazi ukuthi indlela yami. Mara nigqwali. Yona, sindlela kababakho le. Hayi, chillax, chillax majita, chillax ma out. Ngine phone. Are you photogenic? Ngifuna ningishuthe la. Mi ningishuthe. Ngifuna ungishuthe like ngivele like asivele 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 asivele. Uyithathe vele. Ayakusinda, iyakusinda. Ngifuna ushuthe vele ngendlela le, vele le yama celebrity. Ngibambe nale. Uyayazi le. Awungishuthise lapho ukuthi ungikhiphe ithombe. Awuye lapha vele ngibona ukuthi ungikhiphe ithombe. Ongibheke. Hayi hayi, asize eceleni ke. Equality, ngifuna ungivele ungibambe vele. Hey, siyasinda yo. Okay. Another one. Another one. Uyabaleka. Hayi, angikaze ngadinwa so. Yo. Eba ngifuna ungishuthe like ngivele like asivele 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 asivele. Funya. Hayi yabo. Thingithi. Black Label izamalek, masiphethe ikhipha thina silanda izamalek, usha Black Label izamalek, saphatha imali thina zusana balele awu black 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 zamalek, usha Black Label izamalek, saphatha ikhipha thina silanda izamalek. Yazi Jules, naseklasini uma ngibheka ngivele ngishaya into encane, sinozona. Yo, yazi nje abafana abamhlophe nje. 10. Manje ufunani kwi-African Queen and futhi uhlekani futhi ekhaya bayifuna imbewu yenu. Uma nginangivele ngizwe ama-butterfly ngathi enhle kunginika ama-goosebumps. Uma ngabe kunjalo-ke, man up. Uthola umfazi noma a-side chick ungene phansi. Angazi lokho. Ndoda vuka ndoda. Zavula inkolo. Hayi kakhulu madam. Bafethu nayibona lento eniyibonayo. Ngiyangifleza ngonhlamulo nomndeni. Ndoda nyamkeni uyatshontsha. Yo, Mojita, kumele sicele something for goodness sake. Shoma out yini niyayithanda niyayithanda lalela ningazithatha zoyi-2 nge-3000 but kube nakhala zinika 2.5. Eish, mina ngikhathele bafethu, yazi kuyakude khulu, yazi ngifuna ukuphumula, ngifuna ukuphumula. Aninafoni, aninafoni ma-out. Hayi then shayeleni ngomoya, ithi ngilale mina. Hayi ekuseni sekuyisikhathi sokuthi uvuke lo. Ubani wena? Uyishaya mani? Ubamba mina so. Hayi ma, angisizile. Siyabonga. Yo. Kazi ngiyoyenze njani, ngiyoyithola kanjani ifoni yami? Vele ngisana foni. Eh ngatutsa ubani mara? Eh mara ngiyamsaba loya. Mara ithi ngithi. Eish, kaze ngiyothini? Hi, unjani? I'm successful and you? Hayi ngiyahlupheka. Otherwise Feza ungiboleke ifoni yakho Joe. Yo, wena utshontsha kangaka la endaweni, ngeke uze uyitshontshe ifoni yami. Hayibo, khululeka, ubani ungatshontshela ingilosi? Phela wena uyisicubu se-country, uyindlondlo, omagebe, ubhebhe. Ngiboleke ifoni yakho enhle Joe, ngizokufakela ne-airtime. Hayi khululeka bhuti, ungawari, nginayo i-airtime and i-enough. Uzama ukuthini? Or ufuna ngithathe ngodlame? Lethi ifoni. Hhayi-ke wena uthole umuntu oronke namhlanje. Ngizothatha i-advantage ngabo bonke la esithubeni, mina ngiyinja yegame, anizongenzani.